Ngenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi. Kucosha uthisha okwasabala le video yakhe enza ucansi-ke nomfundi. Uthisha befundisa esikoleni iGolf Secondary School eMahikeng noma-ke North West. Uthole-ke necala ngokuba-ke lobudlelwane nomfundi. Ngesikhathi-ke kuqulwa-ke icala i-Education Labour Relation ELRC. Kuvezwe bonke ubufakazi ividiyo-ke kathisha enza-ke ucansi nalo mfundi. Kwavezwa-ke nesithombe zakhe ecamele-ke noma izithombe zakhe zocansi-ke enqunu. Kwaphinde kwavezwa-ke isithombe belele-ke embhedeni ecamele-ke esifuba sakhe. Kuthiwa-ke ividiyo yasabalala-ke kulesi sikole yatrenda-ke isikole sonke eyayibonisa lo mfundi-ke kanye nalo thisha bestika-ke ngocansi. Mina-ke ngumsizi ngifisa ukuthola ngizuvo lwakho nombono wokuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Sihlangana lapha kwi-comment section. Mina sengiphuma kaje. Ungakhohlwa ukucindezela subscribe uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel.